Masibhala isihloko sithi memeza noma uvile. Abakuvimba ngeke bamvimbe uJesu ukuthi akulinde. Nabakuthethisayo nabathakathi ngeke bakhona. Wena memeza. Hallelujah. Esiyomemeza Nkosi. Funda uMark 10. Mark 10:46. Uzugcina ku-52. Mark chapter 10, verse 46. Ubartimeyu impumputhi. Khona bafika eJerikho. Wathi saphuma eJerikho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaTimeyu uBartimeyu isinxibi esiyimpumputhe. Ufuna uliphindelele isinxibo esiyini? Esiyimpumputhe. Khuluma nonke isinxibo esiyini? Esiyimpumputhe. Kodwa sinomlomo wokumemeza. Hallelujah. Funda. Khona bafika eJerikho. Wathi saphuma eJerikho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaTimeyu uBartimeyu isinxibi esiyimpumputhe. Wayehlezi ngasendleleni. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha. Waqala ukumemeza. Waqala ukwenze njani? Umemeza. Umemeza isinxibo. Bandike kade bedlula la. Kodwa singaze simemeze. Kodwa kubonakala ukuthi sizwe. Uthi uJesu ozala. Uyamenyezwa makhona uJesu. Hallelujah. Angadlula Jimistin uthula uhleli la. Jesus. Funda. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha. Waqala ukumemeza ethi, Nkosi yami. Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Yebo. Abaningi bamkhuza. Ngithanda le abangakanani. Abaningi Bamenze njani? bamkhuza. Yazi nabantu bamkhuzela ukuthi wenza bamkhuzela isimo sakhe. Uthi nasi isinxibo sibanga umsimo. Niyamizwa. Hayo yedwa. Nehlobo zakhe zazikho. Samkhuza. Funda. Abaningi bamkhuza bathi kathule. Bathenze njani? Bathi kathule. Kodwa bezwile ngoJesu. Ezwini. Abantu bathi akenze njani? Bathi kathule. Funda. Kepha kwayikhona wamemeza kakhulu. Ngesikhathi bathi akathule wenze njani? Wamemeza kakhulu. Siningi izinto ezikuthulisayo. Yeah. Isikhathi ufanele wenze njani? Memeze kakhulu. Hallelujah. Asithuliswa yisimo. Ngesikhathi sivuka isimo. Sizama ukuthulisa ukumemeza kwakho. Ilesi sikhathi ufanele uphinde ivolo. Hallelujah. Lokumemeza. Ngoba umemeza komunye umemeza kuJesu. Uthuliswa abantu abangezwa ukuthi kudlula uJesu. Hey. Funda. Abaningi bamkhuza bathi kathule. Kepha kwayikhona wamemeza kakhulu. Ya. Ethi ndodana kaDavide ngihawukele. Wayesema uJesu. Awuphinde wenze njani? Wayesema uJesu. Ukube uthuliswe ilabe bezwa.
Umsizile ukuthi aphike noma bethi akathula akenze njani uJesu esenze njani. Uyabona lapho esifeyile khona ukuthi ngezimo ezikuthulisayo ukuthi uJesu esezoza ukuthi ubani omemezayo bese umiswa yisimo aqhubeke uJesu ahamba. Funda wayesema uJesu wathi mizeni bayibiza ukuthi bathi kuye yimi isibindi usukume uyabiza usho bona kade bethakathula sebathini manje sukume wenze njani yabiza siyayibona ke lento ekuthulisa ukuthi ayinangqondo noma ngabe injani ixaba ukuthi wena uqhubeke wamemeza uJesu wami walalela. haleluya Ayilaleli into ekuthulisayo. Niyangizwa injani? Noma yiluphi uhlobo oluthulisa impilo kabantu nethulisa ukuthandaza kabantu nethulisa ukukhonza kabantu sikhuluma noma isimo sivuma noma singavumi. Funda yimi isibindi usukume uyabiza oh yayisilahla ingubo yakhe ayike ilahlane manje lahla ingubo yakhe ngoba siyalahla base siyabuya oh manje simemeza sagujaselwe izinto kodwa umesethule siyalahla esasibiza Nkosi. Funda yayisilahla ingubo yayo yagquma yaya kuJesu. Nkosi yami uJesu washo kuye wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Umputhe yathi kuye Rabuni ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile. oh Yayisibona khona lapho yamlandela endleleni. babizwe lakho liphilile kunamandla sala ngalokusha Nkosi ekseni nje Yes Lord. sizomemeza kuwe simemeza sithwele imithwalo yenhlupheko yendlala yokuhlushwa ngendlela eziningi kodwa simthula namhlanje sizomemeza sithi Nkosi sihawukele egameni likaJesu namandla usise Nkosi izwi lakho in Jesus name amen. Ngiyathanda ukukhuluma short la lapho ukuthi sindoda endala uBathmeli amehla valeki kodwa indlebe ziyezwa nenyawo azizange iloke kodwa manje inyanga nemithi nabaphansi bahlulekile ukuvula amehlo Jesus. nalabo bezwe ukuthiwa abathandazi bahlulekile ukuvula yini Amen. wagcina ehleli uBathmeli wathi usuthi ukuphila kwami sengiyofaka yahlala le ndoda yahlala Musa lo ngakwawuvelayo wathatha le ndoda wazoyibeka nasendleleni lapho kujwayele ukudlula khona abaningi kanti bambeka nje noJesu uzodlula ngoba khona onoyindaba uyawuza umsindo lomfo uthi lo msindo uzwakala ngapha laba bantu benzani kwenzakalani bayamtshela bathi hayi manje uJesu lo uyabuza ukuthi uyaphi bathi uzodlula kuyezwakala Hallelujah. wathi angeke ulinde lo msindo abona manje ngathi uyaqina nami ngisacreator isound yami ngoba namhla usuku lwakhe Nkosi. angeke ngenze mistake ukuthi uJesu adlule ngingamemezanga
Ngoba kulesi simo engibhekene Enkuso. sengizame yonke into enzima. Oh, Kodwa ngeke ngedlule. mighty Jesus. Wasondela umsindo ngoba uJesu ehamba khona uhambe uxokozela. Hey, Futhi ikhona wakuzela emhlabeni. Wayisondela. oh yes. Yamemeza impumputhi ihleli phansi. Yeah. Yathi Jesu, ndodana kaDavide nawe. Jesu ungangedluli. Jesus. Yathi Jesu. Hallelujah. Bafika. Bathi thulu bangumsindo. Abathe bayishaya. Yathi Jesu. Bayikhahlela abanye. Waze wathetha nabafundi abahamba noJesu. Bathi kodwa lento soyenze njani? Ngendlela ememeza. Wathi ukuthi ubuhlungu abukho kubafundi. Ubuhlungu abukho kulabo abavimba abanye. Ubuhlungu bukulomemeza. Ngifuna wazi namhlanje ukuthi njengoba sizomemeza noma uzupheni awuthi uyamemeza wathi iphuma ngomlomo ubuhlungu buziwa uwe isikhathi sakho namhlanje ukuthi Jesu sengihluphekile egameni likaJesu nayi ipheni idlala ngami. Yamemeza. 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 Ngesikhathi imemeza kakhulu umsindo kumemeza kwayo wadlula umsindo wesixuku esithuka impumputhe ememezayo wangena phakathi esixukwini waphumela endlebeni zikaJesu. uJesu wezwa wathi lo msindo awusewona lo walabantu. Ukhona umuntu ososiza. Bakhona abazalwane. Khona umuntu okuphila. Wathi into ezomsiza ngime. Yami indoda kaJehova. Yathi ubani lo memezayo na? Mtsheleneze. Bizeneze. Baqasuka. Ngoba abantu mawumemeza ngoJesu. Uma sekuyinto zakho bayacasuka. Abantu ayikho into abayijabulelayo njengokulimala kwempilo kabantu. Ungacabanga ukuthi abantu bona bayakuthanda. Balinyazwa ukulimala kwempilo kabantu. Mawulimala nje empilweni kuyabathokozisa abantu. Ungabona lokho bekunikeza u2 rand. Bethi hawu Nkosi yami ngabe yokusiza ifikile inkosi. Kodwa bayakuthulisa. Bakhona abazalwane. Namhlanje simele obhekele nazo. Awuyeke ukubalisa. Akumemeze ngenkani. Uthi Jesu, hawukela mina. Jesu, hawukela ukuphila kwami. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Lo baba ngathi ngiyamuzwa. Ngiyaluza usizi lwakhe. Abaningi abaluzi. Kukhona abathathe engikhuluma nabo. Abanosizi. Olulingana lokubhathimeni. Wena uyabona. Kodwa unenkinga obhekene. Unesimo obhekene naso. Kodwa sekufanele manje uyeke ukuthandaza. Uthi usuku lokumemeza. Ngoba uyathandaza uzila ukudla. Kodwa khona isikhathi lapho ufanele umemeze khona. Umemeze sezulwini. Umemeze ngaphakathi kuwe. Umemeze eseBhayibhelini. Umemeze uzwile naye eAsia. Ukuthi abamemeza baphumelela. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Amemeza impumputhi.
yamemeza Hallelujah. yamemeza So, yabona indlela yamemeza ngayo ungaphezulu kwendlela yathukwa ngayo yathatha ukwethukwa Jesus. yaphosa eceleni Hayi. yathi kufanele ngimemeze Yeah, start of memory. bekucela ekuseni uthi awukuthatha ihlazo lokuthi noma abantu bethu uyaphapha enkosini Nkosi. kodwa funda ukumemeza bekuthulisa bekumeme bathi thula umemeza ngoba ubuhlungu busibani Hallelujah. inkathazi kubani laba kuthulisayo bayigonile yabo wena yakho sekufike lapha khona uyikhipha khona umzalwane ukuzakhiphe lento isikhathi sokukhamuluka shout hallelujah umemeze ngezwi Jesus. Hallelujah. Negama likaJesu. bakhona abazalwane Igama likaJesu. hayi mani lesidule ipompothe Igama likaJesu. ngeke sidlule ubhadileyo Hayi. owamisa ujesu engaboni Please. wena ufundile wena wena ukwazi ukuvula ikhompyutha wena ufakazi uhambisa ama-email yini ungakwazi ukubeleza ithi jesu ima Hallelujah. Hayi. Hayi. shout hallelujah Hallelujah. shout hallelujah Hallelujah. shout hallelujah Hallelujah. shout hallelujah Hallelujah. Oh. so esimemeze namhlanje Isami ngqi. fanele simemeze usathane uma ekhona ayibona indlela ezengani Negama likaJesu. aphume ngendlela angene Hayi. sibise ujesu alalela indaba yethu My God. futhi ngiyakholwa useyilalela Oh, siyabonga. kodwa ushoda nabamemezayo Oh, siyabonga. namhlanje ungene lapho ulalelwe Oh, siyabonga. siyomemeza sonke Siyabonga. jesu Kodwa Davide. jesu uyasazi isidingo salona ngakho mhawukele shout hallelujah Hallelujah. bakhona basa Jesus. angiphinde kahle le lo baba lo wayengakwazi ukufunda iBhayibheli wayengakwazi ukwenza amehla avale kodwa umlomo uvulekile izwe niyangizwa amehla njani kodwa umlomo unjani kunezinto ekufike kuzo kodwa umlomo nawo niyangizwa angithi uyezwa amakhulumo uyezwa ukuthi sikhuluma ngoJesu Amen. othe nizoza nizohlala nani namhla usuku lwabo lokuthi asikhulume simmemeze uJesu noma ngabe kwelesithathu angithi uyena owadala indlebe ngeke ahlala ngezwe Yes. angithi uyena owadala amehlo ngeke ahlale engaboni Yes, Lord. wangithi uyena owadala inyawo ngeke ahlale engasheshe zoma la Hallelujah. ezoza ukuthi sithini ngayo Jesus. ngoba siyambiza manje sizombizela ukuthi sisenkathazweni lelizwe esiphila kulo izwe lonke lihlulekile Hey. namakhosi ahlulekile noma ngabeli bahlulekile kodwa ukhona esidinga ukumemeza namhlanje ogama linguJesu shout hallelujah Hallelujah. ayikho into emnandi manje mawuya emaphoyiseni athi nathi sinegazi njengathi amoyibonela bakhona abazali sike sawabiza bengikhebuyi kagesi lapha emva kwakho la akhala amaphoyisa athi labo bantu baphethe ibhaka akangesimene lo cha siboneleni angisibone generator situation inekhebula exhuma lapha esikutshini bayimba hayi bowuzani zonelele bathi baphethe yini laba iphethe kodwa kungaphuma umuntu ubona abantu begubha kanje bathi uma bephethe isibhamu uchamile ngeke sikwazi ningabona ukuthi nezitha
Uyayibona le? Wazi bayikhathi intando. Oyikhathale bahamba. Awu kuphela 2 hours. Umenyezwa likhona ngithi ngithe ngabo umthetho. Usamphele nizolungisa. Bathi cha. Futhi kusebusuku. Ngeke sibhekane nomuntu nini? Ebusuku. Awugeze izandla bathi. Kulumana nawe ugeze izandla. Bakhona basi. Amen. Akufanele ubone ukuthi nawenze. Ayikho into ozoyenza. Angithola uthena la ngokulwa nomuntu ophethe ibhanga. Ibona abaningi ibhanga zekahulu. Bathena ukuthi cha umuntu uzobhekana nawe. Bakhona bazali. Amen. Aleso sathu ke sagcina ke sigoqizana. Bonke labantu abagada lababuka ngamawindi badonsa intambo bayigoqa. Base bayiqeda. Bangenele kamasipala. Ekabani khulumana. Ikhanyisa konke la. Oyiqala lapha bayimba. Base bakhuzisa. Asikhuzi ayimba. Madoda ozani bathi baphethe ibhanga. Amapholisa amaningi khona ngalayo. Abenze nini? Hayi basalona izimbanga. Ungahamba la uzobona umgodi omkhulu. Uyadlula uyabona isihlahla. Bathe mabe lapha bayimba ngosuku lwesithathu. Balanda ugandaganda kamasipala bayibukela ngayo bayidonsa bayenze njani niyangizwa ngiyakutshela uphuma la ubuke la ubukela umgodi nesekhona abakwenza ukuthi bayimboza baba nje baphatha impili bafihla bambe bakhiphe konke bambe umbuzo ukuthi ke wena uphephe kanjani ayikho into ezokusiza ukuthi umemeze uJesu kube ngoba alukho usizo lwakho la emhlabeni bakhona basaleluya nilalele bantu amen nike nahlala ningena lithi uma beqeda le ntambo bayelapha bawodonsa i-task force abaye basala Use kuyizigqoko sami. Aphethi. Uphephe kangakanani? Angilwi nawo. Kodwa ngikhuluma iqiniso abalenze. Niyangizwa. Angithi bona ufase phephele ku. Kodwa manje mawungamemezi. Uyalibona lo sizo ukuthi lunjani. Bakhona bese. Amen. Asinayo enye choice. Sinayo Nkosi yami. Sine choice ukuthi simemeze kubani? uJesu. uJesu ezukhala kwethu. Yes Lord. Ngimthandela into eyodwa. Uma ummemeza uyezwa. Hallelujah. Bese yabuza. Amen. Ufuna ngikwenzeleni? Hallelujah. Bese uthi amehla mawabona. Yes Jesus. Ngicela ukubona njengabani. Hayi. Namhla sizokhala ekseni. Sithi Nkosi Jesu. Nantu usizi longasebenzi. Nantu usizi longatholi izindlu. Nantu usizi londlala. Jesu sikhawuleke. Shout hallelujah. Jesu senze njalo. Mana Jesu sikhuluma indaba. Awuthi amen esonke. Sizomemeza egameni kaJesu. Jesus. Okay. Jesus house. Okay. Venga veni ukuthi. Bese shiya wena. Ngeke mele yini? Awuphinde umfundo 47. Unizwe kahle. 47. Mfundo. Wathi kuba ezwe. Wathi uthenze njani? Ezwe. Kathi unjani esimkhonzayo? Ezwakala.
masimemeza unjani? Funda. Wathi kuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza Hawu. ethi, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Umusuzwile ngobani? Ngaye Yenza njani? memeza. Usukumiyela edlulwe kade uzwile. Hallelujah. Uzwile. Jesus. Wena uzwile. Hallelujah. Wena uzwile. Wezwa ngoJesu angithi Hallelujah. uthulele nipho. Isikhathi sokuthi senze njani lesi? Memeza. Jesu ngihawukele. Jesu ngihawukele. Hawukele. Jesu ngihawukele. Amandla kaJesu. Abangani abakusizayo. Ihloba zenza kanjani? Ayisiza. Na yonke into yakhe ayikusizayo. Usele umuntu oyedwa manje ongasiza impilo yakho. Yes, Lord. uJesu yedwa masimemeza. Sothi Jesu senze njani? Hawukele. Funda 48. Abaningi bamkhuza. Ngithanda leyo abangakanani. Abaningi. Ngoba nje uhleli la. Baningi abazokhuza impilo kabantu. Yabona nje umuntu uphethwe yisi. Liyakhuza, liyakuthulisa. Omunye uphethwe ukuthi abazukulu bashiye bengenasimo. Yonke le nto iyakuthulisa. Enye omunye uphethwe ukuthi imali kamasipala ngizoyithatha phi? Yonke le nto ikwenze njani? Ziningi indlela zokuthi uthule. Bakhona abazalwane asithuli noma ngabe kuthiwa siyamemeza egama lika Jesu. 48 full. Abaningi bamkhuza bathi kathule. Bathini? Bamkhuza Bathi akezi bathi kathule. amehla valekile. Bayikhuluma amehla. Bayikhuluma usizo lanendoda. Abasho nokuthi njobe memeza ngizwe. Uma wathatha igxathe elilodwa bathuke bonke osondelene Awubodwa. angiliyamizwa wathatha igxathe elinjani Ngiliya phambili. bonke bathukile ibathuka ngani Hawu. ibathuka ukuthi ngithatha igxathe elinjani elesibili kufanele ufe kodwa namhla sife. Hallelujah. Noma ngabe buphi umsindo phakathi kwempilo zobani. Jesus. Noma ngabe udokotela ushilo wathi impilo yakho isisengcupheni. Mtshela ukuthi it's too late. Siyamthulisa. Seyakuthulisa siyamemeza. Memeza. Noma ngabe amaphilisi agcwele iwardrobe ayakuthulisa. Namhla siyamemeza. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Siyamemeza egameni likaJesu. Egama lika Jesu. Yes, Lord. 49. Sizomemeza sonke. Wayesema uJesu. Omemeza unjani? Yes. Hallelujah. Bakhona basi. Hey. Sicela mufika la. Madoda. Nathi uhamba kancane. Uthi ngingelwe.
sisho sonke sithi Jesu awungele. Hallelujah. Siyabathemba baba beyilokhu wabhekene siyabathemba wena awungele ibandla lakhe namhlanje. Awungele loya naloya, awungele loya naloya ngegama likaJesu. Shout hallelujah. Hallelujah. Hey. Hey, we are hungry. Hallelujah. We are hungry. Hallelujah. Mega hungry liphuphuthi. Ezongishaya ngihamba ngenyawo zombili. Ngithi ngeke hungry liphuphuthi uBhethumeyo. Akushiye wena kade uyigezela ngezandla zakho. In the name of Jesus. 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 Jesus awele. Awele bakalelo. Keep on again. Keep on fighting. Uyaphuma namhlanje. Uzophuma ubonana. Uzophuma uyigijimela. Izinto kade ziphambi kwakho. uJesu siyambiza. Egameni likaJesu. Siyambiza egameni likaJesu. Jesus hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. Osiamo. Jesus. Jesus. Osiamo. Hallelujah. Jesus. Nawasani mapande. Uyahawela. Uyahawela. Yes. Uyahawela. Jesus. Uyahawela. Uyahawela. Jesus. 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 Hawela Ghost. Hawela Ghost. Hawela Mina. Naloma. Naloma hawela. Now we are hawela. Jesus. Jesus. Isilopo liyaphela. Inyembe zakho ziyasulwa. Inkathazo yakho iyaphela na. Siyathandaza. In the name of Jesus. Nawe uJesu sefikile. Uzohawela naloya. Naloya mhawela.